Sanibonani kwa-Dr. Mhlaba. Kukhona into la ekhulunywa abelaphi bendabuko abaningi abaprofiti mhlambe kanje. Nabangoma kabanye bayisho. Bathi ayikho lento yokukhipha umuthi osuqhitshwe phansi egcekeni. Asingadusini abantu. Mina ngiyayikhipha imithi phansi. For a long period of time abantu bebuka siyikhipha imithi thina. Bakhona abantu abaphiwa ukukhipha izinto eziphansi. Thina sikwazi ukuthumela sikuchazele ukuthi ekhaya singalazi igceke. Bheka ngasendaweni ethile susinte ukuthi imba lapho kuphuma into. So lento yimbi ukuthi uma umuntu engaphiwe into bese yayidispute athi ayinjalo. Ulungisa imali, woza nemali